into engiyikhathele. Angigezanga ngisho ukugeza ebusuku mangifika. Yo, yabona bafethu ukudriver u-N3 ku-N3. Between Maritzburg neTheku, Howick lapho. Traffic kuyanyiwa amehla manjani? Traffic kuyanyiwa nje yonke into. Yo. Lapho umuntu ubuya lapha eMarking Center. I've been away from Newcastle for like how many days? 10 days. 10 days or 11 days because on Sunday ekuseni sesibuya izolo bekulisithathu. Safanele ngiqaqe ekhanda. Ngiqhine ngibe right. Angaka decide ukuthi ngenzani. Hayibo bayehla but baseGoli. Umuntu kumele abe muhle. Sanibona. Morning. Isikhathi u6 kusile uyazi ukuthi December ukuthi asilali. Ngila ngisolanda umngani wami unenkinga yemoto. She's driving a Kia Sonet. It's a new car, but bilokhu iba nenye isound, so akanamonto yimi-ke nje udriver wakhe. I need to take her to the salon yowenza ikhanda. Niyazi-ke esaluni-ke ama-service wahamba ukuthi ka-first come first serve, and then angiqeda kumbeka I'll have to go back home ngiyowasha. I'm back from the salon. Not that I'm back from the salon. Ngisasekhona. Angayijwayeli camera. Meow. Nilo zami khulile. Cause bengiqonde nini early this year. Kade ngilukile nje ama braids bengiqala. So now ngilinde ukuthi ngiluke uBen & Bets or uSnow because kusasa will do installation komunye ugel ngihambisa ama-wave namhlanje eyowawasha. Manje ngilinda umngani wami yangazi she's doing any that's in the style. It's lemonade. Ngiyamazi nezinto nje ifikaza ama-2K uyi-1K la. It's lemonade but mina ngiyahluleka ukuyi-differentiate to this style hamba bathini sweet and sour. Kuhle kodwa bona. Bonani futhi. Yeah, Mama Paul. Sevelo abayingane. Angithi ngithenge owenza uBen & Bets and then usis lo qinayo suggested that I wear my ingalo zam. I'm so embarrassed that I do usinopi. Yeah. So that mangabe ngasa installanga iwave ngizoba right ekhaya. I'm in town now. Ngisemall, Newcastle Mall. I had to drop off umngani wami lapha eMadadeni. She had a nail appointment. Ugelo busy. But sike uzongilandela ngetekisi because of isikhathi. Yabo angeke ngikwazi to drive back to eMadadeni. Ngiphinde ngimthathe kanti naye ukhona izinto ayidingayo la in town. So uzongifica la because ngifuna ukuyobheka nje ngithi ngibheka icici. Yo, fake icici liyi-1. Ngifuna ukuyobheka nje just one dress for kusasa. Sine outing lapho. Not outing, just a restaurant siyodla. Yeah, Evulintaba. There's a new restaurant evuliwe lapha Evulintaba, but it's in Etshaneni. Evulintaba, it's 19 kilometers away from the city center. It's in the countryside kahle. So nje senzela nje ukuyophola ukuthi sense sivalile semakhaya namhlanje mhla 12 angithi. So the schools have been like officially closed namhlanje. But for thina ke sibuya lapha eMarking Center. Ama-Marking Centers ukuthola that clearance letter nje awubusabuya esikoleni. But it depends. Yabo kuba kanjalo ke. So asambeni angazama will be able to vlog or nje ngizobona. Yeah, senge right ke manje.
But ngazathi amehla amabuka kanjani. Ngizojwayela. Cha. At size 16, but at size 18. It goes. Nabekubona nje hairstyle yakhe abhekele ya umuhle buya futhi azinhle yazi azinhle ngishade ngawenza ngamtshela ungiqine kahle for lesikhathi kahle shana unokuphila ngathi usemrekani yakho yokugcina ungasukushesha phela kuthule nje and the bobs kamnandi into esifuna emalokishini la nje une peace la nama bengisebenza sengiqala phansi so shaya lezi nganqobile and right emafishane sami ke ngathi angisini yo ngilate ibhadi ugelo installation abenama customer amaningi angazi why ngangitshelanga before ngi-installa around 9:30 and manje it's 12:30 uqale emshadweni ekseni yabo la client avela afika umuntu athi hayi ngizobona ngabe makeup ngibe sengibona lapho ke kwaba kanjalo ke kwaba nje kanjalo ke shothi waba nabantu abaningi lapha yana hayi ke ngagcina ngidudetheka ke mina kodwa ke ngimuhleke regardless njengoba ngibusy nje sine outing angazi ngoba it's raining outside we're going to Evulintaba. There's a new restaurant. Is it a restaurant or eatery evuliwe lapha ya manje sisayikhipha and then ke ntambama ke buka angenzile na kahle siyojiva nje ntambama hey boy kanlana
That's what I don't like about black places. I don't like that. It's really nice. On my phone. Sorry. Again? Oh, okay. Ngisho sivele sipake nje. Ngisho singapaka ku-parking. Okay, akunankinga ke siyabona. Kanti ngicela ngokulevela bophakathi.